Sanibona bafowethu. Ndiyathemba ukuthi niyaphila. NguDr Simba lo ngumfana omncane, umfana waseGoli bafowethu. Ndithemba ukuthi konke kuhamba kahle. Bafowethu, namhlanje sizokhuluma ngendaba ka Brother Enigma kanye no Pastor Makhuba. So ulive njengo Brother Enigma no Pastor Makhuba. So bafowethu, nizokhumbula ngesikhathi ndiprofeta ngendaba ka Brother Enigma before kuzomoshakala. Ngicabanga ukuthi nibe ngumprofeti oqala nokukhuluma ukuthi kahle kahle la kukhulume uNkulunkulu. So nibe ngumprofeti oqala ukuprofeta ngo Brother Enigma nale mpi yakhe le eka Pastor Makhuba. So bafowethu, cela ukuthi la ukhona utap screen abantu abanganifollow ninfollow guys, ngumprofeti uSimba lona. Ngumfana omncane nje, umfana waseGoli nje. So xa nithepha nje kakuhle kusho ukuthi sisazohlala la kwi live ke bafowethu. So ke guys, so njengoba ndaprofeta ngo Brother Enigma kwangapheli ne-30 days ndiprofethile ukuthi uNkulunkulu kwatile kwinto yenzeke ku Brother kwinto uBrother Enigma ayenzileyo. Kusho ukuthi ke ulaka lakhe labe sensisho ke emntwini ezekhona kwisiprofetho. So ngesikhathi niprofeta kusho ukuthi niprofete bezingekho ezinkinga zikhona manje ezokuthi uBrother Enigma bazomthatha bamse court. Kusho ukuthi bazofuna ukumbophisa kanye ne Chris Network bezingakaveli inkinga ezinjalo. So ngesikhathi niprofeta, so meniqeda nje ukuprofeta kuye kwathatha isikhathi esingange 30 days. So ngicabanga ukuthi kahle kahle kube around 28 days if aniqamba amanga. But ungabona nje mawubuyela emavidweni la beniprofeta khona ngo Brother Enigma ukuthi kuthatha isikhathi esingakanani before bezomvulela icase. So ke bafowethu, i-solution benibanikezile i-solution ukuthi njengoba uNkulunkulu sekwate kanje kungenzeka ukuthi bangafuni ukuza kimi, but into bendiyifuna kubo noNkulunkulu ebeyifuna ukuthi baxolise. Yabo, benze nje ivideo noba mhlambi benze ulive uxolo abazolusho. Kusho ukuthi lizofika kumnikazi walo. No metha umnikazi walo ukude njani, no metha mhlambi umnikazi walo lingathini, noba mhlambi umnikazi angathi akaxoli noma mhlambi yaxola, as long lufikile umnikazi walo. So kwasho khona ukuthi bayaqhubeka kule 28 days of Brother Enigma. Dangayiva ivideo la khona abacela uxolo noma mhlambi live abacela uxolo, ngoba ndasho ukuthi uNkulunkulu akakwatiswa zizinto abazithethayo. uNkulunkulu ufuna ukudunyiswa, uNkulunkulu ufuna baliphakanyiswe igama lakhe, but akafuni ukuthi kuqalekiswe, ngoba mawuqalekisa uthi uNkulunkulu udale into waphinde futhi wayiqalekisa, uNkulunkulu uyakwata.
and mase kwatile uzolibona ulaka likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhona, uNkulunkulu uyaphila. So isikhathi sisekhona bafowethu, isikhathi sisekhona ndinguSimba, ndisabanikeza isikhathi namanje ngoba ndaprofetha ngento xa iqeda yenzeka in a period of 28 days yenzeka njengoba emva kuba ndiprofethe yonke into ihleli nje kakuhle, bengenankinga before kuzofika leka amakhuba. Inkinga nje bezingekho ukuthi kunama case abawa attendayo, bengenankinga zokuthi kunabantu ababasuwayo. So kusho ukuthi into yokuqala nje njengoba sisaqala nje lapha kwi-live, ubrother Enigma ngicabanga ukuthi mina eyona solution eyona solution yalento ukuthi banithinde, zikhona indlela enzobanikeza zona because imali ungaba nayo, ndayisho na kwisiprofetho le ndathi ungaba famous, ungaba nemali yonke, uyabona, ungaba famous, ungaba nemali yonke, but into uNkulunkulu mase ithethile bizokwenzeka, yonke isuke izokwenzeka njengoba into mase ndiyithethile, and uNkulunkulu uyahlonishwa. Ngena. Hello. Tsama ikopa go poto kwa le monyako ne Suratha. So indaba yaka brother Enigma ne Chris Network ndiyiprofethe before, and abantu becabanga ukuthi hayi ndiyadlala, abantu becabanga ukuthi ndizikhele enhloko. Ndabe senzisho ndathi ngenxa yokuthi ngabazalwane and mina abantu ndiyabathanda abantu, ndathi ngcono ukuthi nibanikeze isolution, dingathi beze kum ukuthi into zabo zilunge. So into zakwa spirit bafowethu kwesinye isikhathi ubomamela umprofeti ungafuni ukwenza sense, because the more you make sense the more ulahleka. That's the problem ngespirit. Yabona umzekelo omncane, kufana naxa ufuna ukwazi ukuthi yena uNkulunkulu uphumaphi, ukuba uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, yena uphumaphi. The more uthi uzama ukwenza isense ngento zakwa spirit, the more ulahleka. So this time ndifuna ukwenza izinto zibe lula for brother Enigma ne Chris Network. Ndizobacela ukuthi bafike kum and bafike esigodlweni eCarltonville ndinguSimba, because basibonile isiprofeto sokuqala endanithetha ngaso and safika nakubo and senzeka njengoba bendishilo. And into endiyicela kakhulu, ndicela ukuthi bangalahlekiswa ngabantu abathi ngabantu beSatanism, bangalahlekiswa ngabantu abathi bangabantu beSatanism, because mna ndazi ama-spirit asebenza kubo, ndawachaza nasekuqaleni. As uNkulunkulu wanibonisa ubrother Enigma, ndathi nifuna ukubona lo Jesu, ndabe senzisho ukuthi lo Jesu lo akhuluma ngaye ndibone onke ama-spirit ahamba nawo. Bangalahlekiswa ngabantu beSatanism abathi bazishintsha bazenza uJesu kuye, baqamba amanga.
yabo. So bafowethu, ndithele message mandiyigqithise, and ndiyathemba ukuthi abanikazi bayo bayimamele and futhi bayayiva and babonile nasekuqaleni. Mengiqeda nje ukuprofetha babonile ukuthi kuye kwenzakalana. So ndiyazi ukuthi ndiloko ndikwi-3 months, but ndishilo ndathi le veki le esizoyiqala kusasa ndizobe ngisebenza until iSunday eyale veki ezayo. Yabo, isikhathi sami sincane ngoba ndibhizi kakhulu, ndiyakhuphuka, but ngizobanikeza kule 7 days le ebengithenda izoyisebenza ukuthi beze kum for ukunqoba izipiriti ezifana nezi, because lento le spiritual. Yabo. So into engizoyicela kubo kakhulu, ndiyazi ukuthi kumanje bafunana nama donation, badibanisa imali ukuthi bakwazi ukubhatala ilawyer balwisane nalento, but ngicela ukuthi bathi beyifighter physically bayifighte na spiritual ukuthi bayiwine kakuhle. Bangenqeni ukusondela kuma, akunama video no live esizobenza xa sisonke unless bona ba decide ukuthi xa ngaba sebencedakele banganibuyisa kwi podcast or banganibuyisa la banibuyisa khona. Yabona. So bafowethu, mina ngizonilindela this week. Inamba yami khona kwi-bio, inamba yami ithi 064 977 5263. Inamba ka Dr. Simba Lwandle. La nitholakala khona, litholakala eCarltonville esigodlweni esikhulu, kwindawo bathi i-Extension 8 la nitholakala khona. Yabo. So ikhona into engizofike ndiyenze kubo. So bazothi nabo xa ngaba sebebuya bazobuya sebenamandla, because nje ngomsebenzi omncane engizofike ndiwenza, but after lo msebenzi bazobuya sebenamandla, because lento le spiritual bafowethu, izitha zabo zivukile. Yabo, zivukile izitha zabo. Yabo, nasekuqaleni ndayisho bafowethu ndathi no matter bangenza imali eninzi kanjani, you understand, ezibavela i-podcast beyicreate ngendlela abayicreate ngayo, but uyabona ukuthi wenza imali iphinde ithathwe futhi ngenye into. Yabo. So ndifuna lento ukuzoyisho nje kwi-live bafowethu, ndisho nibona, ngoba ukuprofetha kwami ndaprofetha kwi-live ndingenandlela yokuthi ndixhumane nabo brother Enigma. At least manje sendinendlela yokuxhumana nabo, ngawukuthi ndinenamba zabo, but ngithema nibiye live ngoba nesiprofetho before kumoshakala ndasisho kwi-live okuningi for brother Enigma no Chris sokukhuluma esigodlweni. Yabo, okuningi sokukhuluma esigodlweni. So benithi nizogqitha isomazwi awo bafowethu. And futhi message ka brother Enigma bafowethu, benithanda ukuthi ingathi nyane futhi besingayimamela, ingathi ungayimamela nawe khona senizovala. Uyabona, ndibona kakhulu mase kuphakama namasathanism aqamba amanga athi ngawahlebela ubrother Enigma, ngamanga kuhlazawo, ngamanga kuhlazawo. So emva kuba cause uNkulunkulu wakhuluma brother Enigma senivala, uNkulunkulu wakhuluma, uNkulunkulu yokusiza, uyokusiza nokuthi nifike kum, noba ufike uyi-1
noma nifike nonke sifike sisebenza. Xa siqeda ukusebenza, into uNkulunkulu ebekuzisela yona emhlabeni uzoyithola lento uNkulunkulu owakuzisela yona. Because uNkulunkulu unenhloso ngawe ukuthi akushumayelise and futhi abantu bakumamele. Yabo, into esiyidinga nje kuphela ukuthi sikhulume noNkulunkulu ukuthi lento uNkulunkulu akunikeze yona, uthatha into ekungeyakho lo uNkulunkulu akunikeze yona, because ukunikeze ngenhloso and nokuthi uNkulunkulu indaba zakho azozikhuluma meziqeda zenzeke njengoba zinjalo, ukubuya kwakho sobe siyisebenza njengoNkulunkulu, sobe siyisebenza njengoNkulunkulu. So khona into ezifana nezi zizodeda ngoba okusathana afuna ukuthatha kuwe ngoku bekumele ukuthi uyagaina even more. So i-choices yi-2 endikunikeza zona njengoSimba. Is either mhlawumbe uyeza okanye mhlawumbe uvumela uSathane ukuthi uSathane lokho edlalela kuwe. Because akusizi guys ukushumayela but akumuveki. Uyabo, akuyeki phambili. Uyashumayela ngoba uNkulunkulu sesibonile thina ukuthi ukunikezile lento le ngeyakho owayinikezwa uNkulunkulu kanye namadlozi wakho. uNkulunkulu ukunikezile. Umuntu nomuntu uzalwe efumbethe. Yabo, so lenge yakho akunamuntu ongakuphuca. Even nami angeke kusasa nivuke nifana nawe nithinde kuphucile ngeyakho. So ubambe okungokwakho, qha kudinga ukuthi kulungiswe. Kufuna nje umuntu nje njengonisho ukuthi ndizokusiza ngoba uNkulunkulu ebengeke kuzokhuluma uNkulunkulu wadala amazulu nomhlaba kanti dingehlula ukukusiza, bekungeke. So inamba mithi 064 977 5263 064 977 5263. Bafowethu senivala kwindaba le eyebhengela. Ibhengela lisekhona ebantwini abathi bafuna ibhengela. Bayalazi abantu ibhengela lami eliprofethayo. Ibhengela likubonisa izinto, likubonisa ipast, likubonisa ipresent, likubonisa ifuture. Ibhengela lami. So kusho ukuthi ikhopha nje oyifaka esandleni encinci. So le khopha le ndiyisebenzile, ndiwasebenzile amabhengela akhona maninzi. But ndifuna xa ungabe uzothenga ikhopha kum njengoba xa ndiyisebenza ndiye ndifuna 1200 for ukuyisebenza. Ndiphinde futhi ndifune u200 ukuthi ndiyithenge. Ndiphinde ndifuna 110 wokuyiposa. Kusho ukuthi imali endiye ndiyifune kusho ukuthi 1510 owale bhengela yami. Le bhengela le ikubalisela indaba. Xa uqeda ukuthenga ikhopha yami ndikujoyinisa egroupini, uzokwazi nawe ukuprofetha izinto ezenzakalayo nezinto ezenzakala manje nezinto ezisazokwenzeka. Ukwazi ukuprofetha izinto, ukwazi ukubona izinto za spiritual and liya protector kakhulu, livula nenhlanhla kakhulu. Inhlanhla uba nayo ayikancinci mosebenzisa ibhengela lami. Amabhengela khona noma uhlala kude bafowethu ndiyalithumela, ingakho ndifuna 110 as long kunophepha ngakini la ohlala khona. Twasebenzile amabhengela ready maningi kakhulu. Yabo, so bafowethu ndifuna ukubonga kakhulu isikhathi senu. So ndizibonile icomment phansi saqhubeka khona bekade buza esithi lisaqhubeka nelicala lika brother Enigma. Icala lisaqhubeka bafowethu. As a sisho is uthi is this still ongoing?
I thought Enigma lost the case. No, icala lisaqhubeka bafowethu. Lisaqhubeka. Ingakho befuna ama donations for ukuya kuma lawyer. Yabona, kusenzima phandle nje kokudlala. And abantu bafowethu please ni support ubrother Enigma. Kukhona uNkulunkulu la afuna ukusisa khona. Ikhona imiphefumulo uNkulunkulu afuna ukuyisave through ubrother Enigma. And nikhumbule ukuthi even no Jesu, uJesu wabhaptizwa nguYohane. Bafowethu uNkulunkulu angakubeka ukuthi uzohola abantu. Before uhola abantu, kunabantu abazokusiza kubona aba osazobahola. Uyabona? So kunjalo nje bafowethu. Uthini le message? Asikisi benisafunda enye message lana. So ubrother Enigma ngicela ukuthi avumele uNkulunkulu lento avumele uNkulunkulu kule process. Amvumele ukuthi uNkulunkulu akwazi ukuthi ubrother Enigma asondele kum. Angathi hayi unjudge because uNkulunkulu bekunesizathu mina xa inibeka njengomprofeti athi manithethe isiprofeto lapha kwipublic. Lithethe ngobrother Enigma. Xa kuqeda isiprofeto sakho nasenzeke. Uyayibona? So bekunesizathu ndasho ndathi kukhulume uNkulunkulu, akukhulumanga idlozi this time. And beningaqamba amanga. uNkulunkulu uqala ukukhuluma kum xa ngiqala ukumva before uNkulunkulu mengisakhula ebekhuluma ngamafu. Njengoba lokubona izulu linetha bekuba nelifa eliphumayo. Yabona? Kube nendawo uNkulunkulu azonibonisa xa niqala ukuprofeta. Ukuze ndiqale into zokuprofeta ebenibonisa indaba beniphuma ndiye kuyo noba kunetha. Xa nifika khona apho ndifike kunelifa elincinci. Ndifike nikhulume noNkulunkulu kwelo lifu elo. Uyabona? So ngendlela uNkulunkulu ebenisebenzisa ngayo. So usibonile nesiprofeto sakuqala. Isiprofeto sokuqala ndiye ndamtshela before kuzokwenzeka lento le. Ndathi uNkulunkulu ukwatile. Ukwatise kuphela ukuthi uyaqalekisa esebenzisa igama likaNkulunkulu. Nakazenzi sometimes yahlutheka ungumuntu. But ndiyamcela kakhulu ukuthi avumele uNkulunkulu bafethu akwazi ukuthi ndimenzele lento le nifuna ukuthi ndiyenze. Xa niqeda ukuyenza nizobona futhi nawe uzobona nje ukuthi uphuma kwezinye izandla la. Yabo, uphuma komunye umuntu. So bafethu ndifuna ukubonga kakhulu anitholakala khona nitholakala eGoli la ndikhona. Njengo ngisho ukuthi la esigodlweni esikhulu eCarltonville. Istrata sami bathi ngumkomasi street. Istrata sami. So ndiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusisa. Amen.